Ya wena ne okay tata. Zack, lethi imali. We buti anginayo imali. Indaba ungenamali. Ha? Ngithi indaba ungenamali. Hayi, ngiyawuzwa umbuzo wakho. Inkinga angazi ngizokuphendula kanjani. Yini uyahlupheka? Ha? Isho phela mohlupheka ngizokuyeka. Hayi. Mina buti nokuhlupheka. Hayi, into ezimbili engahlangani lezo. Pho why ungenamali? Nginayo, nathi. Dlamini, ngikwenza lamaqanda mangakho amathathu noma amabili. Oh, awuthiwa right. Lalelake, ngiyeza lapho ngizolanda impahla zokushintsha. Ngicela ukuthi ungipakishele. Okay, baba. Hawu. Wahlala pho kan maphi? Hawu. Ukhuluma ngani Dlamini? Hawu. Amaqanda lawo uthe uzowenza lawo. Dlamini, amaqanda wekho le ndlini. Mina bengenzela nje ukuthi umama wakho ayitshela sihleli kamnandi le ndlini asinakeni. Awekho. Into zokwenza ke itiye zona ikhona. Ya. Okay. Sinkwa? Ya. Okwesinkwa, okwakwenza itiye konke kukhona nje. Kodwa hayi le ndlini. Kusesitolo. Ungase nje unginikeze imali ukuthi ngihambe ngokuthenga hayi. Dlamini man, buka la. Mshwana Dlamini, ungakwazi ukuyenza lento. Aw, inyoni indiza late kanje. Hayi unyelani manje na wena? Dlamini, wena nje ongisuzisayo. Ya Maxwell. Hayo. Uyakhumbula ukuthi ngathi ubaba kaMjomba ubani? Ubani ubaba kaMjomba vele? Jomba. Hamba. Hey, njalo mina nomalume wakho sabangani. So Maxwell. Umshana yakho lo? Ya uyena ilo ozala usisi wami lo shadene nosematekisi umbanzi. Banjwa umfuna phansi phezulu. Lento ayenze uMjomba imdonsa namanzi ngomsele. Ngizocela ukuthi umthiphise uDlamini. Ewu, akekho nale sihlahleni. Mahe ubezobefunana esihlahleni vele. Maye bawume. Ungubani uzabone le mali nje? Bekwenzakalani? Ngoba phela ibisephaketheni kwena le mali. Hayi, futhi bengihleli yasiyavela le ephaketheni. No. Angisozuyisa ukuqamba amanga. Ngisizwe ubhontshisi lade ngudle ekseni. Mahe, ungiqambelana mama. Ngoba uyazi ukuthi uma ungiqambela amanga wena uyasusa. Noma he uvele inhloso yakho ukuthi ungibilise emanyaleni? No Dlamini, angiqamba manga iqiniso leli engilikhulumayo. Ngiyivezile mina imali wase wangihlwetha. Ubuyivezela wena madoda. Dlamini, bengisacela ukubuza kodwa ungangidinela. Buza. Usasenawo nje ama-feelings okuya emsebenzini cause awamayi asephelile. Yabona i-relationship yami nomsebenzi iku-ICU. Kodwa-ke, hayi, ngisazoqhubeka ngisho. Lokho makhuzayo ukuthanda ukuba umqansa. Usinda kuyehlela amakhuzayo ngalapho. Ukuzama kwami ukulungisa izinto nawe
kufana ncamashi nokuzama ukubutha umdokwe ochitheke emhlabathini ngenhloso yokuphuza. Dlamini usangifuni ngalowo ndlela ukuthi usungaze ungifanise nephalishi elichithekile. Hawu. Yazi ngisimina khona nqoma imbuzi kanti uwompongolozayo. Shala lapho. Makhozwana. Akona lokho engiqondile. Engizama ukusho la ukuthi kuningi osekwenzakalile phakathi kwami nawe. Kuningi kakhulu. Uma ngase sithi sizama ukukulungisa, ngakwelami icala ngafana nokuthi ngizama ukukhanda isibuko esesike saphehlika. Yeah. Give up Makhuzwayo. Udlamini usemove on. Lusa lentombi yomXhosa bashaya isifondeni. Shala lapho wena man. Ingakho baba. Ingakho Dlamini. Yes, ingakho. Hayi mayo. Kathini wena kancane faxa. Ngithukile nje. Hayi mbema akhona ukuthuka kodwa lokho. Unesiqiniseko sokuthi akukho kunye okulu lobugebengu. Hayi kodwa imali yobugebengu uyayifuna. Mahleka, hello Mahleka. Wena ungibukani? Hayi, angikaze ngokubuka. Yini for awungibuki ngani? Hayi, bengisazokubuka. Uma usongibuka ke uzothini lo ngibukela wona? Hayi ngisazi ke manje mina ukuthi yini kanti efunakala eheweni. Fusek, ngibole ku 200 ngizokhokhela bese nginemali. Okay. Anginayo show manje noma ukubamba inkunzi noma uyayiboleka le mali. Hey, Fusek. Hawe, lama self defense classes ake yisho bayasebenza. Mahewu, uyalwa yini? Okay. Bakusushaya ngo left. So angithi sisika no right. Oh, Bese yashaya left mgobe. Bese ngimshaya amasende. Angamshaya amasende. Wathi fisa afuna ukwenza ingane. Sengibona isibhakabhaka manje. Damn it. Ngishaye ngisaplan. Box! Hey, phuma ndoda bo. Box! Sanibona. Sokuzani kaze nimbone uBucks? Manje nimbona nimtshela ukuthi ngisefuse. Bucks! Mayo. Yini une deadwation? Ngifuna uBucks, awukwazi umbona? Ngikaze ngimbone. Ngana-ke. Muphi umuthi oyinhlungu obuthe uzongizamela wona? Umuthi ebengise ngizokuzamela wona. Uze wathi angisendi live location uzongilethela umuthi. Damn it, live location. Kancane kancane gijime kulanda lo muzi. Wena mqumbi wesangoma. Kungapha kwakho. Awunakho. Hawu, baqinisile ngempela mabethi ngazalwa ngifumbethe. Usuzongiphenye futhi. Hayi vele le kade unginike yona eqaleni beyincane. Mina bengifuna u200. Thank you. Bucks usevele wangibamba inkonzi. Ha? Umtshela ukuthi yami le mali ethathayo. Ha? Ya ngumtshenile. Wakuzwa ngathi umtshela? Dlamini bese ngeke isikhathi sokutesta i-hearing kaBucks bekukubi lapha ngigwetshengo. Sengithathwa kancane le ndawo. Abantu sebebamba inkunzi umuntu bebebazi ukuthi uthunywe yimini. Asiyake.
Ya Snitch. Snitch. Ngonya yini manje leyo? Umuntu ompimpayo njengawe Mahewu. Snitch. Ngonya musana ukusibiza ngamagama esingiseni ngawazi. Yakhumbula ukuthi ipoligamy igunye linopholoni. Mahewu. Yeka mina nawe sisazwana usawumngani wami. Kwaneda nekwafika uDlamini. Wangishiya Mahewu. uDlamini wasokwatshengisa komngane ongcono kunawe. uDlamini imfihlo zami akahambe etshena abantu ziphelele kuthina sobabili. Mahewu, umngane onjani okushayayo? First of all, akavele uDlamini akushaye nje. Ukunikeza ama-warning abe mabili. Number 2, akashayi mina kuphela ushaya wonke umuntu akakhezi. Yabona wena, induku kaDlamini yona lekubhalamela. Boka, uma stende wayengifuna imali inyanga ingakapheli. Wafika uDlamini wamshaya. Wena wawungihlupha. uDlamini wakushaya. Wayeke ukungihlupha. Kahle uDlamini usekushayeka kakhe nje wena. Hayi, usungazi ukuthi ukushaya lokho ya. uDlamini uyazumana. Uyabona mangasangiqonde nje kanje. Hey, ngambona isitakaza yibona ngeke lunga. Nazo nangu. Ubalekelana? Hayi, uphethwe yisisu.